Ngikubingelele mbukeli phinde ngamukele kwesimanje sikulethela zona indaba ezifika ngaso ke isikhathi kuhlukene ke imbono lapha ke uAlabasta Zwane ke exeka lapha ke isenzo sakhe lapha ke uMax umfoka amakhanya kulona ke lapha ke ipage lakhe lapha ke uAlabasta lakhe lalapha ke ku TikTok imbukeli ke uthi ke uAlabasta ke bembuka emethemba lapha yena ke uMax umfoka amakhanya kuyizinto ke ebezenza bekuyizinto zomtsizwa ke futhi ke noma bencikisana lapha ke kona ke uTikTok bekuyinto ke right enhle kakhulu umbukeli kodwa ke useqala ke ukumsola ke manje ukuthi ke kungenzeka ukuthi ke lento ke ebecabanga ngaye ke lapha ke uMax umfoka amakhanya akuyona ke noma ke akulona ke iqiniso lokho lapha ke uMax ke ukhombise lapha ke kuyona ke ivideo yakhe lapho esho ngempela ukuthi ngempela yena ke akasena moto futhi ke akasenazo ke noma ke alisekho iflat ebehlala kulona ke selithathiwe ke usephindela back to lapha ke ayehlala khona ngesikhathi ke ewusenogada mbukeli ke lapha ke emkhukhwini ke uAlabasta ke ukukhuluma zonke lezi ndaba kuyona mbukeli le video engizothi ke ngushiye nayo njengamanje. Nansi ke ivideo kaAlabasta Zwane ke ekhuluma ngaye ke lapha ke uMax umfoka amakhanya. Siyabonga. Wey sanibonani. Ake ngiphawule nami njengomnumzane eSouth Africa oba ngadalwa uThixo. Wangipha kubulili noma bubili kodwa kusebenza lobu nomqondo owendoda namandla awendoda nesibindi esendoda. Makhanya khamla. Makhanya benguthembile ndoda nami uyangiqondisa kwathi uma ngabe ngimbenceza ngendaba yezitabane nemvunulo wangiqonda njengokufa nami ngezwe kuthiwa nangi Makhanya epostile nawe ethi yekubuqili ngoba kaze kwaZulu kushadwe ngebheshu vesi ibheshu kushadwa ngebheshu nesidwaba ngalimela iqiniso kwaze kwafika ekugcineni nabangahambisani nalokho kuze kube manje kodwa ngimeqinisweni still ukuthi kwaZulu kushadwa ngebheshu nesidwaba sesingaqhubeka ke nokunye Makhanya bengwethemba mina nawe siyawazi social media noma sibhokana kaze sibhokane ukuthi kube nempilo yomuntu esima noma esishintsha siyayidlalela nje singcwekela abantu bethi ngihamba noMakhanya ngihamba noZwane kanti siyadlala siyayixoxela ku WhatsApp kube mnandi singabantu bengakwazi ukuthi izithuphethu kanjena hayi uyithuphethu angifuni ungasho bengujabulele ngubona usudriver uphumile emjondolo uphila kamnandi ugqoka kahle ngikubona emcimbini uhamba nezinsizwa futhi ngiyakwazi ukuthi umantshingelane ngokusemthethweni uma ngubona lapha ugadile uhamba nenkosi uzonda ukuthi wenza umsebenzi wakho awuqole umuntu wenza umsebenzi wakho kuyakufanela uNkulunkulu ukukhuphulile kodwa Makhanya wahlulwa kuba indoda kumuntu wakho ngengakubona utete ngisho umntanakho ukuthi awucha ubudoda lobu ingane imazwi yisidlale noyise ngujabulele ngendlela eyisimanga kodwa Makhanya lento ibuthuphetho okuphindi ukuthi wena ungenelwa ama calls omntwana londiwe ugijima uhafu uyoba umkhovu kaBhaka nimkhovu kaBhaka manje noThabangi uyayifisa lempilo uBhaka phela kuyaziwa imuni akusahambi kahle abantu sebe open ama eyes abasaqoleki kalula abantu imuni ngempela eziphila ngobumuni ezingena ama skills njengathi hayi ziyalamba manje wena uvuma ukuba umkhovu usuhlupheke kangaka washizila inkosi uZondi yakudonsela ngapha ngiyayithanda ipoint kaThabangi methena uhamba namakhosi kodwa awulweli into zezimoto zamakhosi njani yini nivuma ukuba imkhovu yomfana wokomunye umuzi nivuma ukuba imkhovu kanzama
Uzama phela siyamazi wahlulwa isinene sikaKelly Khumalo. Nina nivuma ukuyoba imkhovu kanzama, niyovuma ukuba imkhovu kaBhaka. King. Ayi bengwethemba ungiphoxile. Indlela engukhonze ngayo bengitshethu nobudoda, unesibindi, windoda emadodeni. Ngoba nginathu impela bengingakufakisa kulena enye private party. Hayi usephukuphuku. Kubone kahle. Makhanya uma ngabe uNkulunkulu namathonge kubusisa. Uhlala wedwa kunezinto oyimunyunga wedwa ezindoda. Hayi ukuthi uma ufonelwa ukuthi nanga umntwana londuduka namasotsha muqeda ufonela uBhaka, mina izinto engayixoxa noBhaka yedwa ufakosi yamiyeza empilweni uNkulunkulu ekuphakamisa. Ufakosi yamiyeza, ufaka oKing Bhaka, ufaka oThabani yini. Hayi ndoda uNkulunkulu mephinde ekuchamele esandleni wothula. Uyazi mina abantu bajetshena anginazi imfihlo. Kunezimfihlo ezingiphumelelisayo nomndeni wami ngenza izinto engingayivezi. Engingayivezi ngisho ebafazini kwesinye isikhathi. Ngidedela imfihlo ezi-useless uyabona. Kodwa into engiphilisayo nento enamandla angiyidedeli mina. Ngiyafisa ukuthi nabanganginika ngempela labo case ukuhlala ekuthwana ngiyabathola. Babona abantu ukuthi case ungaze kusho yena umuntu onginika ucase mina. Mina ngixoxa nje nanga into ukuthi na umuntu athi nayi wezwane phuza nansi savana ngiyibongele. Uyabona? Kodwa izinto ezikuphilisayo nomndeni wakho ezikususa from zero to hero, ushaya ucingo, king, isilima sithuphethu nje mina ngitshela. Nami uyangitshela mangibhedile lento yenzile ingquza nje, uyigolo nje wenza igolo bengwethemba kade asiwa amavukane la ko social media kade siphila. Subhizi uyancetheza yoba umkhovu womfana komnye umuzi engabe uyaqinisa wakho umzi wakho uthatha umfazi uganwe sisize sishaya istep. Wena yonke into oyiachievayo ungasho kubantu uthi hey thathe zonke imali zami ngoba bengumantshingelane ngayithengela ukuthi ngashintsha impilo yami sengiyasebenza permanent ukuzondi ngqi. Ungenelwa yincingo ngixoxele uGengibhaka, ngixoxele uGengibhaka uyazi kanjani taba ngoba xoxeni uyisilima. Ufuna ukufakwa nje iqupha mina kuba ungisende location ufaka iqupha nje. Faka iqupha ukukhahlela onamasende lawa ube indoda. Ngimnika ubudoda. Kanti nanelusa ngani? Nazalwa izinyemfu zamadoda engafuyile ngoba ekweluseni niyafundiswa nezimfihlo. Uma uyogubhiswa iqanda lenjelane lapha nekweluseni engeke uyixoxe lento le ukuthi ufike lapha wathola uthuvi. Indlela ofundiswa ngayo imfihlo. Khona izimfihlo ezidedelwayo ezi-useless. Khona izimfihlo ukuthi ufanayo njengendoda. Phoxile emakhanya. Msunu wakho fusek. Ngiyathandwa ezwa. Bye.